Yazi Thank umkhwanazi. you, Honorable Member. Phambili umkhwanazi baba. Honorable Kaula. Lapha kuseParliament laseNingizimu Afrika kungalesi sikhathi kamalungu eFFF eza kubukhohlakalo benzakala ke kulo hulumeni esiwakhele. Umama uKhawulo oyilungu ngeliqavile leEFF ngalesi sikhathi ke phethe ke izithombe ezimboniso oqinisekisiwe. Owenza ngalesi sikhathi kwenzakala ke ubugebengu kulabo masipala abaphethwe ngamaqembu aphikisayo. Kulabo masipala kubale kuveleke nomasipala ke ongaphansi kwesifunda eZululand, umasipala iFilidi abaqulusi eFryhead. Kulo masipala kumama uKhawulo ufeza ukuthi ke lapha yake abantu ke baphuza kamanzi kanye nezimbongolo. Ngalesikhathi ke veza ukuthi kumphakathi wathi mangabeke ulwela ke izimfuno zawo. Umasipala koholwa ke iqembu leIFP wabe kusuthumela kamaphoyisa ahamba kaodubula elimazeke amalunga komphakathi ayikadeketeleka ifuna ke izifuno zawo futhi ke ifuna ke izimpendulo mayelana ke nokunganako ke kwawo. Nokho kumama uKhawulo kudingeka ukuthi kaxhawulwe ngoba ke konke ekukhulume eParliament ngaleli ilanga ngokwade kuyiqiniso. Akufezile ukuthi izinto ezenzakala ke endaweni zasemakhaya wazi wabala ke nalapha ke kwezinye izindawo ngaphansi kweyitheku eziholwa ke ANC. Uthi ke lapha yake imhlola ke yenza khona abantu ke bathenga kamanzi kumavaterikani kahulumeni. Uthi kubona ngezigubhu ihleli ilindele kamavaterikani azofika ke ebusuku. Abantu ke bese ke beshiya ke izigubhu ngaphandle ukuze ke ivaterikani mayifika ebusuku ifike ke yethe. Lamanzi uthi ke adayiswa kwesinye isikhathi adayiswa ke ibona abakwamasipala noma odriver abadriver ke wona ke lama truck. Lokho kuvezwe umama uKhawulo uthi lapha emakhaya ikakhulukazi nje ke izinto ezenzakala khona abantu abanamanzi kodwa lolo daba ngeke ulibone lize ke lithintwa nangolukhalo. Uphinde ke futhi kwanxusa kuGeneral ke umkhwanazi uNhlanhla Mkhwanazi ukuthi ke mangaqhubeke ke nohlelo ke lwakhe oluhle lokulwisana ke nobugebengu ohlasele ke isifundazwe saKwaZulu Natal. Uze wawatshena kamalunga ke lapha ke eParliament ukuthi ke lobu bugebengu enibenzayo uyesa undonga abakhwanazi phela. Uthi kuyesa ke uNhlanhla ngiyanikhuza ngithi Pasobhani uyesa umkhwanazi. Hayi ngikwazi ukusupport. Ngibingelele upresident wami Julius Malema. Siyanimema ngomhla ka26 la eKhayelisha ngiyabonga. Bye ke lapho ngene emndabeni engize ngayo. Ngoba nina ndifuna ukubukela ngezithombe. Hey ngicela nithule. Niyabona la ise 106 Waterloo. Akhona amamitha amanzi anqanyuliwe because ngoba kufanele kuba amathenda ama-truck azofakela amanzi. Ngikhuluma nani nje nani ezigebengu ndini. Lana Honorable members. Honorable members. Honorable members. Honorable Kaula. Honorable members. The member has the right to make a speech. Oh. Your party will get an opportunity, if they haven't already had one, to make a speech. Let's respect one another, please. Please continue. Uyabona la ise Fryhead Chairperson. Abantu babekhala bevale umgwaqo bekhalela amanzi. Instead ukuthi aye umeya bayolalela ikhalo zabantu bathumela amaphoyisa badubula abantu. Ngiyangizwa uthi ngithini? Nasikhathi sokudala mina. La ise Ward 59. Endwedwe chair. Bafaka i-water pump. Bafaka nama-content kube bethembisa abantu lezi gebengu lezi. Bethi bazobafakela amanzi. 5 years okasithi lo nyaka. Abakaze babuyela abantu balamanzi abanawo. Sengithuleke ngene emxholeni ke manje. Lana sinenkinga yabantu okutholakala ukuthi bashonile ngenxa yokuthi baphuza amanzi angcolile aphuzwa nezilwane. Manifuna ukwazi ukuthi kuphi nendawo abafuni ukusitshela. Umbuzo wami uthi lemphefumulo eshonile izobuyiselwa kanjani kubantu? Eyikoleni sinenkinga
Minister, nawe chair. Ey'koleni zonke azinawo amanzi. Ehothela esikole khona amanzi awekho. eThekwini yes. Lezi ikole kuthiwa ayikwazi ukufakelwa womasipala amanzi ngoba ziya-owa umngeni water. Manje umbuzo uthi ingane kuthiwa zona kayifunde kanjani, bona othisha abafundise kanjani. Okwesibili okubuhlungu kunakho konke, amanzi ayimpilo. Lento yama-waterkan iyona eyinkinga kakhulu ngoba amanzi hayi ngoba engekho, amanzi akhona ayanqanyulwa ngoba kwenzelwani kungene lama-truck. Kuyimanje kunama-truck lapha amasha ceke. Lo 26 billion enikhuluma ngawo namanikinika ngaphandle. Bajabule bafile bazohamba bayothenga ini amanzi lana eMbasha amanzi awekho, eNgamanga amanzi awekho, Giyani amanzi awekho. Why ngempela izwe lonke libe nenkinga efanayo? Aniboni ngani ukuthi le nto into yamabomu ngenxa yethenda? Thina sifika la eParliament ngo-2024 safika nepolicy ethi lento yamathenda ayiphele ngoba iwona kanye ayenza ukuthi abantu bangayitholi idingo zabo ngoba kuceba abantu abayifew bese kuthi ekugcineni kusafarisha abantu. Lento ibuhlungu and minister ngiphinde ngiphatheke kabuhlungu ngoba mawuminister ungena kwi-department ekade nomunye umuntu akube kusashiwo ukuthi lowo mina ngathi why umuntu made ayenze ubugebengu kwi-position yakwi-department yakhe engalandwa abuye azojeziswa. So boshwa nini laba bantu okuyibona abantu abaxhaphaza izimali zabantu na? And lento ingiphatha kambi ngoba sigcina la sesidlala abantu laba bantu kuney'ngane egulayo lana. Ey'mililo ingane ziyadlala ayinendaba ukuthi yindle. Manje singazokhothisana lana. Mina iyanginyanyisa indaba yenu ngize ngifisa ukuthi aphathe induku nje vele ishaye nonke. Ngoba nina ngicabanga ukuthi kuzodlalwa lana. Emaklinik udokotela mayikade ethinta isiguli. Akakwazi udokotela ukuwelela kwesinye isiguli engasihlambanga izandla. No point of order, Chair. Engekho nithi abantu balashwa. Xolo Makhawula, xolo mama. On a point of Honorable order. Kaula, will you just take your seat, please? We can't allow this thing that is happening. Honorable Maduna just opened the mic and howled. No. Honorable Maduna, Please be removed from the house. no, no. Honorable Maduna, the young one Order. there at the back. Order, honorable member, switch off your microphone now. Honorable Maduna, you drew my attention to what? I just, Chair, I said on a point of order. That's what I didn't, no. Order, honorable said- members, order. I didn't hear that. But what is your point of order? Chair, I want to check, is Nyanyisa parliamentary? We'll check on it, honorable member, and we'll come back. No. Honorable members, settle down. Honorable Kaula, will you now complete your speech? I'll come back to you. Ngiyabonga Chair. Kodwa ke ngicela ningabanaki labantu abaye emphakathini. Ababambi ngisho ingcingo laba. Lalelani ke emakhaya kunento ebuhlungu eyenzekalayo. Yingakho ngeke ngithi kwi-portfolio committee lento okuhlala la lo debate into engathi shu. Asambeni siyobona. Emakhaya ngikutshela ukuthi ngeke nikholwe uthi uma uhamba emgwaqweni ubone imgqomo imphongolo ihleli kanje. Ilinde itruck ezofika ebusuku ithela amanzi kwamaphumulo emthandeni bengikhona. Honorable member, your time is now expired. Thank you. Sizwana labantu laba Order, honorable members, wena. your time is expired. Thank you. Uyazi Thank umkhwanazi. you, honorable member. Phambili mkhwanazi baba. Honorable Kaula.
asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ukugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane